Good afternoon to everyone. This is the Power of Healing with Utabi. Ungowekethelo. Hey, I hope sonke sivuke kahle. Cha sivuke ngento ebuhlungu man. Sivuke ngeindaba ezibuhlungu cha. Zesilo. Yeah. Ne? Esibengishiyo ku previous video ngathi mina impi ayikapheli. Impi kumayiqala. Guys, niyayazi lento ethi divide and conquer ukuthi isho ukuthini? Makuthiwa divide and conquer kusho ukuthini? Ngibekile i-description kule video yami nifunde kahle. You know, ngicela ukubuza before ngichaza ngicela ukubuza. Iyiphi uluphi uhlanga noma abantu abavuse lento ye-March and March? Angithi amaZulu. Yithi amaZulu. Yithi esamele isizwe. Angithi. Kwaba njengoba bengishilo kwaba ne-meeting. Angithi. Now mawushaya inhloko kwenzakala. Angithi le video esiyibone ekseni ngifuna ukuza kuyo. Mawushaya inhloko yekhaya kwenzakala. Umzimba uba ntekenteke, right? Now yonke lento sisempini esafana, sisempini eyodwa because ngiyacabanga ukuthi isilo asiqali uku-actor in this way emzini waso noma esigodlweni. Asiqali. Lento impi yamakhosi. Lento impi yamakhosi namabutho guys, ngichazile lokho. Asiqali, kodwa why is it within 10 days of i-March and March bese kuba nensambatheke engaka nehlazo elingaka esizweni samaZulu? Ake sike asingabheki ukuthi ubani utheni, ubani waphendula kanjani, nobani waposta, kodwa ake sibheke itheni. Why ngesikhathi esishoti kanje? Why kuyoshayeka le khanda? Why kuyoba into ngoba ayiqali ukwenzeka ngiyacabanga. Mawushaya inhloko, when you divide, you're definitely going to conquer. Washaya inhloko, ngisho kuliphi ikhanda, mawufuna ukuqeda umuzi, shaya inhloko. Impi yamakhosi labantwana basekhaya. I just wanted to say, understand ukuthi yini to divide and conquer. Go back to my video ngesikhathi ngichaza amaphutha enzekile kuso sonke lesimo, then you will understand me. Connect the dots uzong understand. Ngiyabonga.